Ngosuku lwesibili namhlanje mbukeli selokhulu sombulukile leli sonto kanti njengenjwayelo ke siyaqala manje sidikadika ingqayizivele yohlelo ekhaya Jikelele. Silokhu nje sishaya ngenothi eliphansi njengoba phela sishonelwe yilanga kwaZulu. Kwavele kwahlwe emini ngomgqibelo njengoba phela kwakhothama undunankulu kaZulu ongudondolo olungumkhombandlela kaZulu umntwana mangosuthu Buthelezi. Sokuphathela ke mbukeli indaba zakamuva ethinta nje amalungiselelo okutshalwa kwakhe. Kanti ke futhi sinazo phela ezinye indaba nje ezihlabahlosile ezikhona. Manipotise nibulise kubabukeli bethu ndithetha nawe ke opha kwaBhaca enqadu emabela ntombi emnambithi emgugundlovu kwaBhaca ndibala ntoni na leke insase ngolesibini kwaye sibulela uQamatha namanyange ngokulibona olusuku ngokuba kaloku yintsikelelo enkulu leyo ngokunokwayo kaloku sibulela okukhulu sibulela nokuncinci ayilo bhaqo ukuba kuthi kanti sisaphefumla nangoku ngokwenkqubo ke namhlanje senza njengasiqhelo siniphathela ke okusematheni okuthetshilili kumaqonga onxibelelwano nokunye ke okuninzi ukunirhobisa nje mbijana kuvimba wethu wanamhlanje sizakuchaphazela imiba eliqela equka oko kunqonge ongasekhoyo umntwana uMangosuthu Buthelezi okumayelana ke noJacob Zuma umbandela kaNandi Phama Kutumane njalo njalo timloke okholosa kalubisi asibheke ke indaba ehamba phambili mbukeli kuleli hora. Ziyaqhubeka inhlelo zokutshalwa kandunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi imbabezane emahaqa yakhothama ngempela sonto isineminyaka ecela ekhulwini idla anhlamvana. Indoda ikwenze konke bekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphumo wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe Nkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wona umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokuwa kwakho thina sicholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhuba umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo umzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Amalungu omphakathi abaholi kanye namalungu endlunkulu bebeyobhonga emswaneni ngemva kokhothama kandunankulu wesizwe samaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa yendeleke lamathongo ineminyaka engama-95. Bonga kakhulu ngisho ke futhi ukuthi ke impela namhlanje iqhubekile ke izikumbi zabantu ukutheleka ke la ekhaya likamntwana kwaphinda ngene ondini nalapho khona ke futhi bezolokhu ke bedlulisa ke amazwi abo induduzo kanjalo nokubonga emswaneni ke kulandela ukukhothama ke kumntwana owaphinda ngene kepha ke njengamanje sinaye umnumzane uThami wakwaNtuli ozosithatha nje asibeke ukuthi hlasimbe kulezi insuku ezizayo Mphemba ikuphi esingakulindela sibingelele sikwamukele indabeni. Ngiyathokoza impela uqinisile nguhlalo wonke amaqembu ngoba iqembu ekhulu lelinkatha enguhlalo walo iqembu leAFP siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulesi sikhathi esilikhona ezweni lonke inhlelo lezi ezikhona zokuhlonipha umntwana ziyoba sezingeni lomntwana ngoba ngolesithathu nje kuzoba ne-memorial service esivumelene njengeqembu ukuthi ama-memorial services after le memorial service enkulu azoqhubeka ey'fundazweni azoqhubeka futhi nakuma-district ayoqhubeka futhi nasemazikweni uqobo ngoba sinenkolelo yokuthi umntwana kukhona abantu abadala beyofisa
ukudlulisa umyalezo okumvalelisa kodwa abangakufinyelela la kufanele simkhumbule njenga inqalazinto esinayo la kwisifundazwe ukuthi umntwana wasibekela inqalazinto engakanani ngalokuthi wasilethela inkululeko bebamsene nabahola babekhona phambilini kodwa nokuphila kwethu ukuqhubekana namhlanje impilo kamntwana isayithinta impilo futhi iyoqhubeka iphinta impilo zabantu njalo ngezinto ashiyele zona lapha emhlabeni. Phemba soza kakhulu isikhathi sakho. Siyathokoza. Usihlalo ke lo we-IFP lapha esifundazweni kwaZulu Natal umnumzane uThami Ntuli. Lesingakubalula ke ukuthi namhlanje sibonile amalungu ke aseNdlunkulu efika ke nawo kuzobhonga emswaneni umyalezo ke abawudlulisile kakhulu ukuthi makube khona ke ubumbano kuyona ke yombili ke lemndeni wakabuthelezi kanjalo ke nowaseNdlunkulu. Indodakazi yenkosi uma ngosuthu Buthelezi umntwana uphumzile Buthelezi uthi impilo kababa wakhe yaqala ukuba ntekenteke emva kwengxabano abanayo neNgonyama uMisuzulo kaZwelithini. Lokhu ukusho ekhuluma namalungu omndeni weNdlunkulu kaZulu ngesikhathi eyobhonga emswaneni kwaButhelezi emahlabathini enyakatho yeKwaZulu Natal. Ingonyama kanye nondunankulu wesizwe samaZulu kukholakala ukuthi baba nengxabano ngokuqokwa kaSihlalo kanye namalungu ebhodi lesikhwama sebhodi Ingonyama Trust. Umntwana ophumzile ke uthe ubaba wakhe wamtshela ukuthi Ingonyama yesizwe samaZulu ayizange imhloniphe enhlobo. Waphinde futhi ke wamtshela nokuthi Ingonyama esiyakhothama uGuduli Zwelithini akaze nje akhulume ngendlela Ingonyama uMisuzu la akhuluma ngayo naye. Ngifisa ukusho ukuthi mntanami ngiyahlukumezeka. Umntwana bekumuntu wamaqiniso ke ngeke ngimkhulumela ngazakusho wathi mntana mangakhumuleli iyembe uboniseke izimbambo kanjani hlukunyezwa isilo wathi ngihlukumezekile mntanami akudleki akulaleki ngangicela ukuthi asiqale siwe rehab kodwa ke nomalume waswathi asivuna so wisiwa after engisho ukuthi imthelela bondlunkulu siyakhala nabenkosi umntwana into embulale kakhulu ilento yaseNdlunkulu. Owayesakuba ngumongameli welizwe uJacob Zuma uphinde wajongana nomcelimngeni kwinkundla ephakamileyo eMgungundlovu. Izolo ke isicelo sakhe sokuba akhutshiswe okanye atshutshiswe bucala ngumtshutshisi welizwe kwityala elijongene nokuthengwa kwezixhobo sichithiwe. uZuma ufuna ukushushisa ngasese uadvocate uBilly Downer ngoba ikholelwa ukuthi uyena owakhipha isinyenyela imininingwane yakhe imfihlo eminye yayo ephathelene nesimo sakhe sezempilo nokulwazi lolu athi walibhutshuzela intatheli yeNews 24 uKaren Mon kwayena afuna ukumshushisa ngasese kanye noDowner. Abameli bakaZuma bebefuna ukuthi ongenani inkantolo yaseMgungundlovu ibagunyaze ngokuthi bedlulele enkantolo yokwedlulisa amacala iSupreme Court of Appeal eBloemfontein ngoba bekholelwa ukuthi enye inkantolo kungenzeka ithathe esinye isinqumo kulolu daba. Lehlulekile ithimba lezomthetho likaZuma uqhamuka namaphuzu agculisa inkantolo. Ijaji libe selikhipha isinqumo salo. Ijaji uKruger ligcizelele ngelokuthi azikho nhlobo izethulo ezenziwe abameli bakaZuma ezingenza ukuthi enye inkantolo ikhiphe isinqumo esehlukile kunalesi esikhishwe isigcawu senkantolo ephakeme eMgungundlovu. That's the issue. Umanki weEstelle Delange uthi ugqirha uNandi Phamakutumana udlala indima enkulu ekubalekeni uKathabo Bester entolongweni. uMakutumana uza kuhlala elivalelweni nanjengoko enqatshelwe ibail. Yize fike ekholelwa kakhulu emthandazweni namhlanje uMagudumane kodwa mama kaKatlego Bereng imthandazi yona ependuliwe enkantolo eManchester eBloemfontein ngenkathi ikhipha isinqumo manje kule nkantolo ithe ukunikeza uMagudumane ushwele kuyobe kufana nokuthi unikezwe elinye ithuba lokuthi ekhandi itulo lokukhipha uThabo Bester ejele. Le manje ichaza uMagudumane njengongqondongqondo njengoba akwazi ukweqa imingcele ngaphandle kokusebenzisa incwadi ezimgunyazayo. I find that the applicant is a definite flight risk and that no bail condition will assist under the circumstances to limit this risk. INPA isithakasele isinqumo esithathwe inkantolo. Definitely we welcome the decision of the court not to release her on bail. We have been saying from the start of the bail application that it would not be in the best interest of justice for Dr. Nandi Phamakutumana to be released on bail. Abameli bakaMagudumane bathi basasicubungula lesi sinqumo. Always respect court's decision, but in terms of
really not agreeable to such decision or reason. You know, we are of a different view, but like I said, we still going through the judgment in its entirety, and we would be in a position to do a bit of mapping exercise and know what's the next step. Uqoshiwe uadvocate Busiswe Mkhwebane kwesekuba umvikelo omphakathi ngemva kokuvotelwa kombiko wekomiti beliphenya ngobuqotho bakhe bokuba kulesi sikhundla. Umkhwebane ubevele esalelwe ke inyanga ukuze kuphele isikhathi sakhe kulesi sikhundla. Thank you, Public Protector. Limshonelo bomvikelo omphakathi uadvocate Busiswe Mkhwebane emva kokuthi amalungu eParliament angaphezulu kwamakhulu evote ngo-elethu evumelane nombiko wekomiti eliphenya ukuziphatha kwakhe. Yes, 318. Noes, 43. Abstention, 1. The question is agreed to, and Advocate B. Mkhwebane is accordingly removed from the office of the Public Protector. Obengu sihlalo kanye nowafaka isicelo sokuqala ngomkhwebane bathi lolu suku luyinqophamlando ngemva komsebenzi wabo odonse izinyanga eziyishumi. Well, we're doing our duty, very focused from start to the end. We have now delivered our report for the removal of Ms. Busiswe Mkhwebane. We're going to be focusing on other tasks that we have in Parliament. It was originally my motion that I brought before the House. Today is an extremely historic day. We have made history. It's a mixed bag of emotions because I'm very glad that we have seen democracy in action. I'm very glad that we have done what Judge Zondo has told us to do. Ngesonto ledlule uMkhwebane wazama ukuphindela emsebenzini ngoba ethi isikhathi sokumiswa kwakhe sesiphelile manje kubukeka sengathi uzolahlekelwa imihlomulo yakhe okubalwa kuyo imali yomhlala phansi ebalelwa izigidini zamarandi. Bukele masithi iqhwisi yobhatala amatyala evenkileni ungaqushuqushalaze ubukele iEkhaya Jikelele. Mbukele sithathe iqu eyitolo kanti uma ngabe sibuya was here when it happened. Sixoxa ngesificongo esenzeka eBoyipatongo ngonyaka u1992 kanti ke eminye iminwe ikhomba yona imbabazana emahaqi khotheme. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, Jesu usithethele, siyabonga Jesu. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele kanti ke siqhubekela phambili nezindaba zethu. Ukukhothama komsunguli weqembu inkatha Freedom Party inkosi uMangosuthu Buthelezi kulethe imizwa yahlukahlukene ebantwini bakulelizwe ikakhulukazi laba abahangulwa ngumlilo wezibhelu zezombusazwe ezaqubuka ngeminyaka yo90 nalapha amaqembu ezombusazwe afaka phakathi ANC kanye naye IFP ayebhekene khona ngeziqu zamehlo. Umbukeli esinye isigameko esihlengezelisa inyembezi leso esenzeka ngonyaka ka1992 njengoba kwaqubuka uDungunyane Mjondolo iJoslovo eBoyipatongo ngaphandle kwaseferini yeGeng. Kunabantu ke abayithola behlaselwa amadoda ehlomile hostela kwamadala ngaseSibukeng. Abantu ke bathile amadoda ayeqotha kwaSani kwakungamalungu eqembu IFP eliholwa ke uyena umntwana wakwaphindangene kanti khona ke neminwe elokhu imkhombe njalo ke umntwana wakwaphindangene ngalesi sigameko. Ngempela kwenzekani eBoyipatongo? Ngempela lezo zisulu ezasala ziyintandane kwasala kulanjwe emakhaya amaningi zingamkhomba ngenjumbana umholo IFP kulesi sigatshana ke mbukelo sibheka nje ke lolo hlangothi olithinta imbabazane emahaqa. Silandeke udokotela uBongani Nqulunga ongesinye seyifundiswa eNyuvesi yaseGoli kanye nosolwazi uBheki Mgomezulu ongumhlaziyi wezombusazwe. Asinibingelele sinamukele ohlelweni. Sibonga kakhulu udokotela kanye nawe solwazi ngokuthi nibe nathi namhlanje.
Siyabonga nakuza kwethu uDokotela Nqulunga nakubalaleli. Sibonge. Asiqale ngawe Dokotela uNqulunga. Ake nje uqala usilandise ngomholi weIFP nangendlela ayeyiphethe ngayo ephethe ngayo ke futhi nabantu. Ubaba uShenge umholi weqembu leNkatha Freedom Party uyawayeliqalile ngo1975. Engaqali nje ukuba khona kwezombangazwe mawubheka nje impilo yakhe waqala ukungena kwezombangazwe ngama-1950s ikakhulukazi endaweni yaKwaZulu Natal lokho sikubizwa ngokuthi KwaZulu Natal namhlanje. Yazi ngiyengitshele nje abantu ukuthi mayeqala ikakhulukazi eba undunankulu wesizwe sakwaZulu ngomthetho sasesiphelile ubukhosi bakhona buyinto esidicele ngakuthi sesiyisizwe esikhulu kangaka nje ubambe iqhaza elikhulu kakhulu ezweni samaZulu abamba iqhaza elikhulu kakhulu nasezweni lonke nje lase South Africa ube umholi kade ohlonishwa abantu ekushiwo ke ngesintu kuthiwa alikho isoka elingenasici ngicabanga ukuthi okunye sobe sikhuluma nje khona ekseni ezinye lezo zinto lezo ezenzekile eziyigigaba ube umholi iminyaka edlula 70 uyibekile induku ebandla. Solazo Mngomezulu owakho umbuzo uthi ngempela likhona yini iqhaza lomntwana kwaphinda ngene ezigamekweni ezithinta isibhicongo saseBoyipatong? No, sisinoxolo ngicabanga ukuthi la kunezinto ezimbalwa okufanele sizibheke. Okokuqala sibheke ukuthi ungene kanjani kulolu daba kugcine sekuthiwa uyena owenza zonke lezi zinto. Sizokhumbula ukuthi njoba isibhicongo senzeka mhla zi-17 kuJuni ku1992 isimo sasimanzonzo eNingizimu Afrika kukhona ukubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwe-ANC ne-UDF ngakolunye uhlangothi kukhona i-IFP khona nama-ZP amaZulu Police ababefakwa ndawonye kwase kuzongena ke lento yobuhlanga ukuthi uma umZulu kuthiwa uyi-IFP noma kuthiwa uyinkatha uma ngabe umXhosa kuthiwa uyi-ANC okwakuyiphutha elikhulu ngoba khona abantu ababengamaXhosa bengamaZulu abanye bengamaZulu be-ANC abanye bengekho kulezi inhlangano ezimbili baku-PAC kodwa isithombe esakheka ileso sithombe iphuzu lokuqala lelo bese ke iphuzu lesibili sizokhumbula futhi ukuthi umntwana wakaphinda ngene kunama-clip ake adlalwa afakazela into engizoyisho njengamanje wathi umntwana wakaphinda ngene uphatheke kabi ukuthi abantu bakhe bayabulawa ngabantu bakhe la wayengasho abe-IFP kuphela noma benkatha kuphela kodwa wayesho nabantu abangamaZulu ngoba uma umZulu wawugcina ususondezwa ekutheni nawe uyinkatha so into eyenzeka lapha eBoyipatong kwafike kwaba khona iqulu labantu elasuka ehostela kwamadala layohlasela eBoyipatong kwiqiniso lokho angeke iziphiko lonto lekuthi iyenzeka umbuzo ke okhona oqala ngothi labantu abaya kuyohlasela eBoyipatong besuka kwamadala ehostela babe inkatha bonke na noma abanye babo babe ngamaZulu umbuzo oqala lo bese umbuzo wesibili uthi uthindeka kanjani ke umntwana kwaphinda ngene zimbili izathu esokuqala ukuthi kwaba khona abasebenzisa lento engisho le clip lena lapho ayethi khona angeke adedele abantu bakhe babulawa babhuqabhuqwe ekhona wayesithi abazivikele ngaleyo ndlela ke ukuhlasela kwalabo besuke hostel kwamadala kwahunyushwa ngokuthi bathunywe uyena umntwana ngokuthi uthi abazivikele bazivikele okwesibili ke okuyona into ebaleke kakhulu ngesikhathi kune commission le yamaqiniso nokubuyisana i-Truth and Reconciliation Commission kulabantu abayishumi-6 ababevelela baphambi kwe-commission kukhona oyedwa owayebizwa ngo-Andres Nosenga oyeneminyaka engama-26 wathi uma ethula ubufakazi wathi inkosi yakwabuthelezi yathi ikhuluma eralini Olundi emva kwalesi sibhicongo saseBoyipatong yathi iyajabula ukuthi kwenzeka kahle ukuthi abantu bayo koziphindiselela kubantu baseBoyipatong yilapho ke engena khona inkosi yakwabuthelezi bekanye nobabongasekho uThemba Khoza kwathiwa uThemba Khoza
uyena owahamba waya ku Sergeant Pedro Piens wafike wayocela izikhali lezi zikhali zafike zafakwa ku ceiling board amazwi lawo ayekhishwa uAndres Nosenga kodwa kulabantu abayishumi nesithupha uyena yedwa owaveza lokho okwagcina ke sekuyiphoqa ke iIFP ukuthi ayiziphendulele ngalo owayekhulumela yona iIFP odabeni oluthinta ezomthetho uFandile Meva wathi no akulona iqiniso lokho ngoba kubona bonke labo ufakazi abavelile uNosenga kuphela oveza leyo nto ukuthi uButhelezi wakhuluma amazwi kanje wathi uyena yedwa futhi oveza ukuthi ukhoza wahamba wayothatha izikhali kulona kuPedro Piens okuthi ke ngenye indlela abantu abathintekayo la okokuqala kuse kube yona inkosi uButhelezi ngalezi zathu esengibekile okwesibili uthi ubaba uThemba Khoza ngalezi zathu esengibekile bese okwesithathu kuthiwa ke uhulumeni oncindezelo waba nesandla kulesa sibhicongo so ngathi ke ungena kanjalo kumntwana kwaphindana ukuthi kuyiqiniso noma kulona iqiniso into engafuna ukuthi laba abaphenyayo babheke ukuthi ngabe ngempela kunjalo na Dr. Lunqulunga ingabe ke njengoba ke esechazile uSolwazi ukuthi kwakukhona ukuthi athi abantu bakhe mayechaza abantu bakhe engasho nje abe IFP bodwa sesho ngoba phela nabanye babe ngamaZulu nabasebechaphalezela kulokhu ungasho yini ukuthi ngabe zake zaba khona izinto ke ezinqubuzanayo ekusebenzeni kaMntwana uma ngosuthuThelezi njengomholi wezombusazwe kanye nokuba ke undunankulu kaZulu kube izinto lezi akazisebenzise zombi ukuthi azama ukuthi akhe isizwe samaZulu lowa ngisho nje ukuthi emva kokuhlula kwaso ephini yamangisi ka1879 sabhadalana kodwa nje ke ikakhulukazi into engicabanga ukuthi adenze ukuthi isimo sakhe sibenzima ukuthi bephetheleze izikhundla zombili umholi weqembu lenkatha aphinde futhi abe undunankulu kaZulu bekwenzeka ke njengoba deshilo nje uSolwazi umngomezulu ukuthi into eyenzeka ngama-1980s nama-1990s kwagcina nje sekufa abantu abanye babo ngempela ababengenacala uthola ukuthi uma umuntu mhlawumbe mayekhuluma ulimi oluthile mhlawumbe kuthiwa umZulu uthola ukuthi useyabulaleka makuthiwa mhlawumbe ukhuluma kwesinye isikhathi isiXhosa uthola ukuthi uyabulaleka kwenzeka ke into ebalekile okufanele ukuthi siyazi ukuthi kwakuyisikhathi esibi kakhulu lesi kwahamba imiphefumulo engenacala naye uShenge useyikhulumile le ndaba lena ukuthi ngendlela eyenzeka ngayo yaphuma esandleni ngoba uthola ukuthi kwelinye ilokishi abantu babulawa mhlawumbe ababalandeli benkatha uthola ukuthi abalandeli benkatha bahamba bayobulala abalandeli beANC kwelinye ilokishi ngempela ukuthi lesa sibhicongo esenzeka ngama-1980s nama-1990s ukuthi usikhiphe ngomuntu oyedwa ukuthi ubani wabulala abantu angiboni ukuthi loo nto loyo iyiqiniso ukuthi kwenzeka ngalowo hlobo lwabantu abanibeka ngalo baningi abantu abafa bebulale abanye benkatha bebulawa abantu ababelandela iANC abe-ANC bulawa abantu abalandela inkatha abanye nje-ke futhi ababengenacala okwakungekho iqembu abalilandelayo okwake kuye ngokuthi nje ngaleso sikhathi uzwakale ukhuluma limi oluthini bese kuthiwa hayi ngoba wena ukhuluma lolu limi lolu kusho ukuthi ulandela inhlangano ethize kubi kakhulu ngiyacabanga ukuthi baningi abaholi mhlawumbe abangaziphathanga kahle ngesimo ngendlela esasiyiyona kodwa ukuthi uphume nomholo yedwa ukuthi uyo wabulala abantu angicabanga ukuthi kuyiqiniso lokho yebo Solwazi umngomezulu usethintile kancane uDokotela uNqulunga lapha mayelana nokuthi ena akumelanga akukho okucacile okungase osekungakhipha umuntu oyedwa ukuthi nguye o responsible for into kanjena ngoba bengithi nami omunye umbuzo wami usuzolandela sengizobuza ukuthi kulolu dlamo lalukhona kubulawana kwakugabe kuyiIFP yodwa eyayingabe ihlasela beANC iANC yona izisulu igoqa izandla engenzi lutho no uqinisile uza kwethu uDokotela uNqulunga uyabona dadewethu kube kwaba khona isikhathi lapho okwakhiwa inhlaka zokuzivikela olunye uhlaka lwalubizwa ngama self defense units ama SDUs olunye lubizwa ngama self protection units ama SPUs ama SDUs iwona ayivikela iUDF neANC UDF lena yakhiwa ngo1983
bese kuthi ama-SPUs lawa okwezwakala ukuthi aqeqeshwa eCaprivi lona eMlaba Camp kwaba yiwona ayivikela ilona inkatha. So ngaleyo ndlela kusho ukuthi la izwe laselivele lisempini ama-SPUs evikela ANC ne-UDF, ama-SPUs evikela inkatha. Okusho ukuthi uma ngabe kwaba khona umuntu obulawayo ohlangothini oluthile, abanye bazothi bayiphindisele nabanye futhi benze kanjalo. Enye into ofanele siyibhekisise kahle la ukuthi uhulumeni wencindezelo awukho msulwa akuzona zonke lezi zinto lezi, ngoba babebuka ukuthi i-ANC nenkatha abezwani, bese uma befika ukuze baqhubeke nokuhlala emandleni baqhubeke nokuphatha bafike babulale abantu be-ANC bese beya kwabezindaba beyobika ukuthi labo bantu be-ANC babulawe inkatha kungenzeki i-ANC isiphindisele. Emva kwalokho bona labelungu uqobo lwabo bayobulala abantu bebelona be-ANC bathi njengoba kade eshilo esekwenzekile baphindisele ukuthi ababulalanga labantu labo. Ngenye indlela abantu abaxova yonke lento le uyena uyiwona uhulumeni wencindezelo ukuze ukwazi ukuqhubeka nokuthi uhlale emandleni. Ingakho ke uthola ukuthi lesi lento engayisho eqaleni ukuthi lo mfowethu lo Andres Nosengo eveza ukuthi kwaba nezikhali ezalandwa ubaba ukhoza kuPedro PNC uyangena uhulumeni wencindezelo. Uma uzobheka ngisho nokubulalana kwabantu eNatal Midlands nakho futhi kuyisimo esidasifana, ngoba uma uzokhumbula ukuthi lolu hlaka olabizwa ngama-Gates Constables kwakuthiwa basebenzisana nohulumeni wencindezelo ukuze kubulawe i-ANC ne-UDF. Ngaleyo ndlela ke lezo zinto lezo zikutshela ngokusobala ukuthi uma sibheka lesi sibhicongo saseBoipatong, sibheka ukufa kwabantu koHammersdale koMbumbulu nakuzona zonke indawo lapho kwenzeka khona, asikwazi ukuthi sishiye ngaphandle uhulumeni wencindezelo ngoba abantu abaxova yonke lento le yibona. Nanokuthi kuthiwa ANC nenkatha babhekani yibona abadala yonke lento leyo, ngoba uma uzobheka ukuthi labantu okwakuthiwa uma ukhuluma isiXhosa uyi-ANC, kunabantu abangamaXhosa, kunabantu abangamabhaca, kunabantu abangamampondo, uzokwazi kanjani ukuthi imuphi umehluko la? Kunabantu abayi-ANC nabantu abayi-PAC. So yonke lento le wawubona ngokusobala ukuthi into eyakhiwe itulo elalakhiwe uhulumeni wencindezelo ngebhadi ke nabantu abamnyama behluleka ukusifunda isimo bagcina sebebhuqana bonke njengoba kwazi kwenzeka lesi sibhicongo sesikhuluma ngaso. Solwazi Mgomezulu ngesingisi nje baye bathi babe benza lokhu okubizwa ngokuthi divide and rule, bebona ukuthi mangabe kuukuthi anizwani ebese befaka lo moya ukuthi bese nihlaselana nina ninodwa. Yebo Solwazi kanye nawe uDr Nqulunga, njengamanje uzocela nje ukuthi ke silalele la sizwe omunye umuntu kwaseBoipatong eyiphawulela yena ngesigameko esenzeka nangendlela yena ayibona ngayo izinto. Mangosuthu Buthelezi was never a good person, and where he is today, he will never be a good person because he killed our loved ones, our sisters, our grandmothers, and he will never be a good person. It's okay. I can battle a whole one. I get like one from you went to sing uncle. I get a package of the rap. I get a lot of them. I take out a ring. I cover like a hot one. I cool Okwaqala ke dokotela nawe Solwazi umbukeli laphayana uphawula ngakho ukuthi cha umntwana waphinda angena ubengasiya umuntu olungile futhi nalapha khona ngeke azabe abe umuntu olungile ngoba wabulala amalungu omndeni wakhe. Owesibili ke obekhuluma ulimi lwesisuthu yena ke uthi nje kubhlungu kakhulu akazi nokuthi angakhuluma thini ukubuyela lapha kumbuyisela emuva. Mhlawumbe Dr Nqulunga ungatheni nje ke ngomuzwa walabo abantu abaqeda kuphawula, ingabe uqhele kakhulu yini eqinisweni? I mean kuyiqiniso ekuthaza ukuthi abantu abaningi imindeni yashonelwa izihlobo lokho kwenzeka eBoipatong. Kuyiqiniso futhi ukuthi mawungaya kwezinye izindawo la kukhona imindeni yalabo ababelandela inkatha la bashonelwa khona imindeni labo bawukutshela into efanayo. Njengoba nje kade sisho noSolwazi ukuthi kwakuyisikhathi esinzima kakhulu lesi esenzeke eSouth Africa la kukhona izintandane namhlanje kukhona abafelokazi ngenxa yodlamo olwalukhona. Kwakudlamo kwaluphakathi kwalamaqembu amabili
kuphinde futhi kungene unyawo lwesithathu lukahulumeni okwakuyilona olwalibhebhezela ukuthi luqhubeke udlame lwephambili phakathi kwabantu abamnyama. Kubuhlungu okwenzeka, ningi imindeni yalahlekelwa ihlobo zayo njengoba kade sisishilo ukuthi mawuzothi ubheka umholo oyedwa uthi uye wakhanda konke lo ngoba phela kwafaka inkulungwane ngezinkulungwane zabantu ngaba 1980s nama 1990s. Njengoba sesishilo ukuthi eBoyibatongi abantu ababekhona kwathiwa kwabantu abalandeli benkatha ababulala abantu, kodwa mawuye eKatlehong nakhona uzothola ukuthi kuthiwa abantu benkatha abashona babulawa abalandeli be-ANC. Njengoba sesishilo ukuthi kwakuyisikhathi esimbi kuliwa bulawana, kukhona nohulumeni emva ngemumva ebhebhezela ukuthi iqhubeka abantu abamnyama babulalane baye phambili. Into le engicabanga ukuthi isifunde esikhulu okufanele ukuthi sibe naso kuleli zwe lethu ukuthi kufanele ukuthi sikwazi ukuthi sibekezelelane, ngoba nakho ukuthi sikhombane ngeminwe sithi wena owabulala umzali wami nawe wena owabulala umfowethu, yiyo le yenza ukuthi abantu imoya ikhuphuke phezulu. Kufanele lokhu okwenzeka ukuthi sikushiye ngemuva siqhubeke siye phambili sikhande izwe okuyokwenza ukuthi kungaphinde kube khona into efana nalena eyehlela izwe lethu ngama 1980s nama 1990s la kwashona khona abantu abangenacala. Ngoba ukuthi usupporta iqembu elithile akusho lokho ukuthi sekufanele ukuthi ubulawele lokho ukuthi usupporta iqembu. Kwaba kube kakhulu abaholi bakithi bakuvuma bonke, naye uShenge lesikhuluma naye uyakuvuma ukuthi kwaba into embi kakhulu eyenzeka, nabaholi futhi be-ANC bakuvuma ukuthi into embi kakhulu eyenzeka. Uma ukhumbula njena ubaba uMadiba naye ongasekho wathi mayephuma ejele ebona isimo ukuthi sesizibi kakhulu, bathi abantu abathatha izibhamu bathatha ocelemba namaphanga bahambe bokulahla olwala ngenxa yokuthi wayebona ukuthi ibulala izwe lakithi. Solwazi uMngomezulu, engabe mhlawumbe kuyiqiniso kangakanani ukuthi umntwana waphinda angene wayengafuni ukuthi kubanjwe ukhetho lokuqala ngqa ngonyaka u1994 ingakho kwakunalezi ibhelu, nanokuthi nje ke futhi uma ngabe mhlawumbe lezi zinto ziyiqiniso noma ngesiliqiniso ngabe umntwana kukhona na akwenza ke ukuthi kuthelelwana amanzi gezwane izilonda phela kanye nalemndeni ke eyalabo abapha ngalala? Sithunacela umbuzo wakho oqala, impendulo ithi akulona iqiniso. Akukhona ukuthi wayengafuni ukuthi kubanjwe ukhetho. Wayefuna ukuthi kubanjwe ukhetho. Sokhumbula ukuthi emva ukuthi iqembu ANC namanye amaqembu oPC namanye evule umlomo kwathi mangabe kuqala izingxoxo ngalomculo owabhalwa kwathiwa iGrooteskiri Minute kulandela umhlangano owabanjwe eGrooteskiri eCape Town kanye nePretoria Minute emva komhlangano owabanjwe ePitoli, kwabe sekubakhona izivumelwano okwafikelelwa kuzona. Kwabe sekuthiwa ke kuzoqala izingxoxo ngesikhathi ke sekuqala lezi ingxoxo zeCodes. Kulezi ngxoxo uma sezingxoxweni sisinoxolo ngishona ingxoxo zamaholo anivele nivumelane ngiqala nje kuba nezinto ezibekwa etafuleni bese kukhulunyelwa phezukwazo. Ezinye zezinto ayezibekile umntwana wakaphinda ngene kwakudaba lokuthi uma ngabe sekwakhiwa leNingizimu Afrika entsha uma ngabe sekuvotwa esakhe isifiso ukuthi kubuswe ngokwehlukana i-federalism. Kwasho ukuthi ke iningi labantu ababesezingxoxweni abahambisana lokho futhi wayefuna kube into efana nalenzeke emazweni afana noNigeria. Abantu abaningi kwasho abahambisana lokho, kodwa kwabe sekuthiwa ke ukuze kuhlangatshezwane naye ephakathi nendawo okungenani akube khona izifundazwe njengoba sinezifundazwe nje zaqala zisithupha zagcina ke zisishagalolunye. Okokuqala lokho bese okwesibili enye into akhala ngayo wathi umbuso kaZulu ngokufisa kwakhe ufisa ukuthi ungashabalali. Ngaleyo ndlela ufisa ukuthi isithunzi nesikhundla sesilo sesakwaZulu kube nendawo yaso. Ubese futhi isilo siba nomhlaba, yilapho kongena khona izinto ezifana neNgonyama Trust. So kwakuyingxenye yezingxoxo, hayi ukuthi mhlawumbe ngoba wayengafuni ukuthi kube nokhetho. Sizokhumbula ukuthi kwathi uma ngabe kulona kungavumeleki lokho ayekusho, wayesethi uma ngabe lungakhulunywa udaba lukaZulu nesilo sikaZulu yena uzoshenga engxoxweni. Yingakho ke okhethweni kwazi kwathi sekusele inzukwane ezimbalwa kwaba yima
elona evuma ukuthi okay iqembu lakhe lizongena emva kokuthi abantu abafana nosolwazi Washington Okumu waseKenya esekwazile ukuthi afika azoxoxa naye ambekele ngobungozi bokuthi iqembu lenkatha lingabi ingxenye yokhetho kanye futhi no Green nabanye abazama ukuthi bamnqenqe ukuthi elona abe ingxenye yokhetho. Sibonga kakhulu Solwazi uMngomezulu, sibonga kakhulu nakuwe Dr. Nqulunga ngesikhathi senu nangolwazi lwenu namhlanje kuseni. Sinifisele nje nosuku oluhle. Siyabonga kakhulu dadewethu nababukeli. Sibonge kakhulu. Mbukeli njengoba sixoxa ngempilo yomntwana wakwaphinda ngene sixoxa nangezigameko ezithile ezenzeka ngesikhathi abephila ngaso nayanyaniswa nazo njengomholi wezombusazwe. Basibizeke udokotela uNqulunga oyisifundiso esikhungweni semfundo ephakeme eGoli kanye noSolwazi uBheki uMngomezulu kanti besinkankanya nje ezinye phela zezigameko ezenzeka ngale yaminyaka yo-90 izwe lisabuswa uhulumeni wentando yabantu. Esinye salezo zigameko yibhele zaqubuka eBoyipatong. Okwamanje ke mbukela sinje equnga seyitolo siyabuya emva komzuzu. Usuke aphila ngomsa kaNkulunkulu. Abafundi iBhayibheli bayazi lapha ehlabaleni kaDavid ukuthi uDavid uthi umuntu ozele umfazi nqiyela ama-70 kuphela eminyaka ukuphila. Le ngaphezulu kweleyo sesokuyimibhanso nje yasezulwini ibonus le ngidlayo-ke namanje. Siphinde sikamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Sisaqhubeka isililo malungana nokuguqa kwezinye zezinsika zesizwe sikaZulu kaMalandela okungundunankulu wesizwe inkosi uMangosuthu Buthelezi. Undlebe zeqhawe ziyaphuza ukuzwa ukuba kwakungeze gwala zazingeke ziyiwela imfolo zemnyama. Sibindigidi wayiwela wayiphindelela mtakashenge akagcini nje ngokuhlonishwa ngegalelo lakhe ekulweleni indawo yesizwe sikaphunga noMageba ngaphansi kwenqubo yentando yabantu. Kepha ke lebabazeka negalelo lakhe ngesikhathi sombangazwe eNingizimu Afrika. Lokuza njeke wasungula iqembu lezombusazwe iNkatha Freedom Party elabambela imqoka iqhaza leli ekuguqiseni uhulumeni wencindezelo eyabibhekiswe kwabeba lensundu kuleli. Phezulu kwalokhu ukhothama nje ubevele ke ewumholi weqembu lakhe esishamthetho sikazwelonke. Ingakho nje ke amazwe enduduzo engene elakanyana eqhamuke emaqenjini ahlukene ezombusazwe. Ukubuka kabanzi ingxenye yomlando yembabazane kwezombusazwe sixhumana ke manje nelungu lesishamthetho esifundazweni iKwaZulu-Natal ngaphansi kweqembu iIFP okunguThembeni Madloba Mthethwa. Mhlonishwa sikubingelele sikamukele ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuvuka kanye nathi namhlanje kuseni. Ngibingelele abalaleli bonke ababuka SABC. Ngibingelele ikakhulukazi umndeni wakaphinda ngene nesizwe sonke seKwaZulu eSouth Africa yonke nomongameli weIFP. Ngibabingelela ngoba ngazi ukuthi namhlanje basemanzini. Bayakhala kodwa futhi at the same time bagubha isuku leqhawe noma kubuhlungu kodwa siyazi ukuthi kuleli qhawe. Yebo ayilile impela iqhawe. Siyazi ke ukuthi phela kuselikhuni nokwetshisa nje indaba zokukhothama kwembabazane. Ngeshwa ke ngenxa yegalelo lakhe phela emphakathini kuyasiphoqa ukuba sikhulume ngempilo yakhe nakuba inxeba liselisha. Ngokwazana nje ke kwakho nomntwana okwaphinda ngene. Wena ke ungamchaza njengomuntu onjani futhi kube njani ukukwazana nokusebenza naye eminxeni ehlukene empilweni yakho? Angithokoze umuntu ube nethuba elihle uNkulunkulu ambekele lona. Ngiqale ukwazi umntwana ngo-1975 kodwa ke ngaleso 77 kodwa ke ngaleso sikhathi umuntu wayesesembuthweni wabantu abasha. Umuntu wakhula ke ekhule inhlakeni njalo nje zeqembu kodwa lapho engikaze khona ukuhlala nomntwana usuku nosuku every Monday ngihlangana naye. It was 2007. From there ngayo yonke imsombuluko umuntu obehlala nomntwana ku-NEC axoxe naye ahleke kuwumuntu onothando kuwumuntu onombono kuwumuntu ongenqeni ukuthi njengoba emkhule ngako nesithunzi esingako ede uma nixoxa uzothi wonke umuntu ngifuna afake wakhe umbono ngifuna la endlini siphume ne-consensus. Ube umuntu onjalo ube umuntu othandayo kakhulukazi ukubona ukuthi bonke abantu ubulili buyalingana eziqinisekisa ukuthi thina nje mina ngene kakhulu ngisemnqeni wabantu besifazane isikhathi eside
kodwa ubesinikeza ithuba lokuthi ufake umbono asho ukuthi abantu besifazane bawumgogodla wesizwe athi ngaphandle kwabantu besifazane isizwe ngeke siye phambili. Sihlale naye uma ukhumbula ngiyafisa ukusho ukuthi ngokuzalwa ngingwase ngwavuma. Into yangisondeza kakhulu kumntwana wakaphinda ngene isikhathi umuntu ebone esafunda isikole. Umntwana elelwa abantu basengwavuma ukuthi abangaye eSwazini. Kunamhlanje manje sa-enjoy lawo ma-privilege ukuba wayengekho ngabasikho. Umntwana umuntu umbonile ngo-76 ngangiyistudent high school leso sikhathi. Elwa kuthiwa ingane zilo kodwa ethi umntwana kuhlala kuxoxwe. Ebenaso isibindi engene lapho kuthiwa kungenwa khona akwazi ukuhamba afika ahlala xoxe. Ngimfunde ethi uma into ukholelwa kuyo uyama kuyo nifika nabantu ababili. Khumbula ngo-2011 kuphuma i-NFP ku-IFP bahamba bonke omasipala kwasala umasipala ababili. Wababetha abantu mabethi kunjani wathi umntwana sizoyikhanda wathi sizoyikhanda i-IFP yovuka khona la ngiyakholelwa ukuthi izingane zami zidukile zizobuya and wabuya mangabe ekhuluma mina bengazi ukuthi izilakhe liyama angaphakama amazwi onke kodwa uma sathe indlela nansi kusho kuyindlela ubele ukhuza ke futhi uzami ekhuza ukuthi kube khona ingxabano ngaso sonke isikhathi athi abam kuba kuhle siphumele consensus uma sike saphuma ngendaba zamavoti masixoxa udaba la endlini soba siyibulele i-IFP wemhlonishwa ngiyayikhalela i-IFP ngoba ubesifana nesikhukhukazi ebesifukamela amachwana ubena mandaba ke umntwana ukuthi umuntu ahlangana naye usuka kuyiphi inhlangano ubehlonipha hloniphe ngisho umuntu enazi kahle ukuthi isitha sakhe kade emshuka ngayizolo enoxolo noma ngabe ubumenzeni umntwana besisho sithi kodwa lo muntu wadalwa kanjani exolela umuntu oxolelayo mhlonishwa sizwile ke nangandlebenye ukuthi ukwaphinda ngene uyingxenye yethimba elenza amalungiselelo okutshalwa kwakhe umntwana besicela nje usithi fahla kafushane nje ngamalungiselelo nokuthi obani abalindelekile ke enkonzweni yomncwabo. Mabila amalungiselelo esiwabhekile ngolwesithathu kuzoba i-memorial service enkulu evulele wonke umuntu kodwa i-organizwe ngaphansi kweqembu le-IFP lihlangene ne-foundation because mina ngiyilungu futhi le Mangosuthu Foundation. So bahlangene bonke abantu ade bethinteka ngaphandle kukahulumeni ngoba uhulumeni uzobhekana nenkonzo yemingcwabo bazobe beyothi nje sibhongele emswaneni sifuna ukuthi sikhulume ngoba i-state funeral uyasazi ukuthi siba isimo esinjani. Siyakulungiselela ke lokho ubese kuba uma siya ekhaya emfihleni angifisa ukuthi ngikhuluma ama-details ofihla ngoba into yomndeni ne-state kodwa kulindeleke abantu abaningi hayi abase-South Africa kuphela kulindeleke nabantu bakwamanye amazwe kulindeleke nabantu bakwamanye ama-province not KZN ngoba ububona nje kufona abantu from Mpumalanga kufona abantu from Limpopo Gauteng wonke nje umuntu kufanele sizothe ngiyabanxusa nje abantu sizothe sihloniphe leliyachawe ngoba ngempela umntwana ube umuntu woxolo umuntu wokuthula ngikhohlele ukusho ngisho ube umuntu wenkolo. Yebo mhlonishwa sisekulo nje ke udaba lolo olushoyo lokuthi ube umuntu woxolo mhlonishwa ngenxa nje yokholo lwakhe. Yebo mhlonishwa njengoba nje ngiyacela ukungena emlonyweni njengoba uPaula nje uthi bengifuna siphawule njengoba usho ukuthi ube umuntu woxolo phela isiZulu siyasho ukuthi akunaso ke lingenasici futhi siyazi ukuthi ukuba semehlweni komphakathi kudala imbono yahlukahlukene phela ngomuntu kamuva nje bengifuna ukuthi nje ke sixoxisane ngalolu daba lokuthi sike sabona ephephandabeni City Press lapha intatheli uMondli Makhanya ekhwele wadilika kuShenge emsola ngezinyo zegameke inesihluku nezinyantisi igazi nokuthi ke empeleni waba imbuka wasebenzisana nohulumeni wencindezelo ukwenza kuqoze ukuzuzwa kwenkululeko kuleli kuqoze kuthini ke mhlawumbe uPaula kwakho noma kwenu nje njengeqembu ngalolu daba. Umsakazi abantu
angeke uthande bonke amathi umntwana bengeyona nje imali ukuthi mhlawumbe bazomthanda bonke ngoba bafuna lokho umntwana bengancenga beme eqinisweni obamavukana ke kusuke kufuna mhlawumbe afuna ukukikilika okwamakhudi uma umuntu la eSouth Africa efuna ukugama kupolitics kufanele athi ukushena kuzabonakala ukuthi inkunzi ke yena into kaMondli Makhanya ngempela iyacika futhi ayinabo ubuqiniso futhi uswela abantu abadala nje abangamkhuza ngoba ngeke ukuthi bonke abantu i% elikhulu ngisho South Africa yonke ikhala ilila enze lento ayenzayo kukhona umuntu osobe wahambisa imessage enkundleni zokuxhumana umhlonishwa ukhoza ekhuluma ukuthi besisikhathe entweni zezimpi bayaphuma abantu iIFP kwafa abantu about 25,000 esingazi nanamuhla ukuthi bafa bablow bani kodwa futhi thina asisoli muntu ngoba siyazi ukuthi kwakuyileso sikhathi kukhona abantu abangabulawanga iIFP abangabulawanga futhi ANC kodwa uthola ukuthi kwaba khona i-death force phakathi kodwa abantu bathanda ukuthi besembathisa umuntu umntwana really uma ngisho basica abantu bephethe induku nje emcimbini iIFP bekhuza abantu ke ngeke omunye umuntu yoqhamuka aqokazenze iIFP ukuze abheke iIFP Iwamhlonishwa Makhanya iyasithunuka iyasihlukumeza kodwa ngoba sifundisiwe umntwana usifundisile ukuthi landelani izindlela ezicorrect ngoba uyasiprovoke kodwa asizukuya lapha khona ngoba ngabe sesiphoxa umntwana mangabe singalandela yena siyomlandela nje ngama-channel a-correct ayosenza besigcine sifikile lapho kufanele sifike khona nani clip ka Nishwa njengoba nje ke sesilikakanyile lelo daba bengizofisa nje ukuthi udirector akangidlalele lapha iclip ka Chris Han lapha ekhuluma khona ngalolu daba sobe sesiqhubeka nenkulumo yethu sesiyiphetha. Okay. Ake mbukeli ngathi kubukeka sengazi ukuthi sizoqhubeka ke nongxoxo kanye nomhlonishwa. Mhlonishwa sicela nje ke ukubuza mhlawumbe ama details ukuthi i-memorial service mhlawumbe ngabe izoba nini ngoba sizwile ukuthi uzofihlwa ngolesihlanu. I-memorial service ingolwesithathu ngo-9 o'clock khona Olundi ePrince Mangosuthu Stadium Olundi. Sibonga kakhulu ke mhlonishwa uThembeni Madlopa Mthethwa ngesikhathi sakho sinifisele nje konke okuhle bakithi siphinde sithi dudukini njengeqembu sengathi nje nezinhlelo zonke zomntwana wakaphinda ngene zingahamba kahle alale kahle njengeqhawe leli abeyilo. Siyathokoza kakhulu. Siyabonga. Mbukelekelo besixoxisana naye umhlonishwa ke uMadlopa Mthethwa okhulumela lapha yana iIFP njengamanje ke sothi qu 8 siyabuya emva komzuzwana.